There are 5 chambers, prisons under the ground. Amatilongo noma amajele awu5 angaphansi komhlaba. Ngifuna ngichaze ukuba ngifuna bese ngivangela. Noma ama-chamber, angisemsigama ukuthi ama-chambers. Kunama-chamber awu5 angaphansi komhlaba. Chamber number 1, uzokuthola kwi-city lento, kuthiwa iTartarus. Zonke ingelosi ezawa kanye noSathane. Mawufunda incwadi kaIsaiah chapter 14, ichaza ngokuwa kaSathane. Before aba uSathane, he was Lucifer. Waye occupy the highest angelic office. Kuyo yonke kuzo zonke ingelosi, ayikho ingelosi eyidlula uLucifer lo uSathane. Wayephethe i-department yaka music. Mangabe uNkulunkulu efuna ukeyboard, uLucifer wayema phambi kaJehova. A press. Mayefuna i-saxophone, wayema phambi kaJehova. Mayefuna i-guitar, wayema phambi kaJehova. He had more than 100 voices eyedwa. That is why mayewa wawa nomculo kwaqhamuka ukwaito opop wawa nawo lo hlanyisa abantwana benu, lo hlanyisa ingane zethu. That is why kunomculo oculwa opracticewa phansi kolwandle, wo Michael Jackson nalo oethi hey oLuther Vandross waye inkonkone ihomosexual ngoba kunabantu abaqhotshwe phansi. That is why uboba ukuchannel ubafica becula nezinyoka ingane zenjasangana, kanti umculo odizanwe phansi kolwandle ukubamba abantu abasha bethu. Ingane azikwazi ukukhuluma kahle isingisi, kodwa ama-words omculo ziwazi njengoba enjalo, ngoba uNkulunkulu walelizwe uphuphuthisekile ingqondo. Ashumayeli ngisaletha ama-Kellogg's. Saletha ama-Kellogg's. I will bring the solid stuff. La iTartarus zonke ingelosi ezawa noSathane. Lalana, before yonke into bamba ngathi nginesi introduction. That is why uSathane washo about 5 before I will ascend my throne, I will do that, I will do. Washo 5 times kuze counteract uSathane. Kwadingeka indoda ezomhlula nayo enamaletha awu5. JESUS to counteract and nullify the 5 eyes of devil. Wafuna ukuphakama waribhela la ekhona ingelosi ayiseyifa kumoya. Waxothwa ngoba waba nomona ukuthi akabizwanga kwi-meeting yokudalwa kwami nawe ethi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Akabizwanga kulowo meeting, waphatheka kabi waribhela. That's why waxoshwa phuma ehlehle enyovana. Akazanga, oh my God, my Jesus. Singathi izinto zethu kancane sozidla kusasa. Namhlanje ngifuna uba simple. That is why waxoshwa uSathane emhlabeni wekade ephethe eyikhwezi eyinkanyezi yokusa. That is why maxoshwa waphuma enyovana exoshwe emazulwini, akangangena ngesango. That is why John chapter 10 verse 1 uthi ongangeni ngesango uyafohla uyisela nani nomphangi. uSathane akangenanga ngesango emhlabeni, kodwa uJesu mezoze emhlabeni wafuna isibeletho sentombi.
wafuna isibeletho sentombi esingawadla amaphilisi nemjovo. Kujova abashadile, kuprevent abashadile, abangashadanga abaprevent. Okusho ukuthi wena mawujova udla amaphilisi ungashadanga wenza indirect abortion, wenza indirect abortion ngoba kuyona umuntu ongashadanga lento. Kona abazana bayintombi la siqathi bayintombi kanti kudala bafelokazi. Can I preach tonight? But I need to. But I need to. Wafuna ungena ngegate isibeletho somuntu wesifazane. Woman. So enye intshumayelo leyo. It's a man with a womb. Womb. What is a womb? What is a womb? A womb is a place of development. Isibeletho indawo la kwakhiwa kukhuliswa khona izinto ukuze nengane ifike emhlabeni fine sperm cells sikababa siyongena kuyiwomb bese iqala ukukhulela lana ngoba mayihlale kuyitube ayizofa. Angeniyeke ngiyangilinga ukuthi ngishumele. Ufuna ukushumela ngesihoga ningeke. Yo. A womb. Place of development. Hlale sibelethweni. Hlale bandleni. Ukhuliswe. Musukujaha ngaphandle. Hlala. Ngoba mawujaha ngaphandle, ingane mayizalwa at the age of 5 months ayiphili. Kona makholo aphapaya ajaha ukuyoqala amabandla. Engakahlali kwi-spiritual womb. Asiniyeke asambe. Tartarus ngoba ngikutshela umphako wakusasa. Tartarus uthe uSathane emeqoshwa ezulwini wawa meqoshwa ezulwini la ekhona ezulwini kwakhiwe ngegolide. That is why yonke into upside down. That is why nilanda phansi kweyimayili ngenkathi eqoshwa kwakumbuka lonke into lasho lokwangaphezulu kwashona ngaphansi kanti igolide beliphezulu. Siyeke kothana amen. Waqoshwa kodwa wakhishwa into eyodwa waphuca into eyodwa inkazimulo. Wahamba na wonke ama-gifts akhe ney'ngoma zakhe na wonke ama-instrument. That is why umculo ubambile uSathane. That is why nalabantu abacula emabandleni noba-check imost yabo uSathane abasebenzisa. Prison number 2 ngikunikeza introduction ngifuna sihambe nawe ngifuna ubone wena okhonza abantu bangakithi abakini abaphansi ngifuna ubone ukuthi ikuphi la. Konza bona abaphansi thina sikhonza abaphezulu. Sikhonza thina abakuphi? Abraham bheka phezulu. Awubeka inkanyezi, awuyibali inkanyezi, iyakuba njalo inzalo yakho. Prison number 2 iTartarus kwasuthi mewa wawanengelo singelo sezinye zawo noSathane ezinye zawojola namadodakazi abantu zalala namadodakazi abantu zenza isex namadodakazi abantu kwazalwa ination okuthiwa ama-giants Goliath ngikunikeza nje information Goliath labo bantu lawo ma-angels alala enza isex athathwa azoboshwa. Allah awahambi noSathane ala kule prison engaphansi komhlaba afakwe khona ayasha ayaklewula awahambi noSathane awa kanye noSathane kodwa alala nabantu. Prison number 2 abyss, bottomless pit.
umgodi ongenamkhawuko ongena end. Ngizokutshela njengoba ngizofundisa ngokubuya kaJesu ngesonto lokugcina la ngizobe ngifundisa ngokubuya kaJesu, ngiyavangela ngenza yonke into. Lo umgodi otholakala ku Revelation chapter 20. uJesu akaze ahambele umngcwabo angcwaba umuntu, kodwa khona umngcwabo akazongcwaba khona uJesu. Yonke imingcwabo akayihambele uvusa abantu, kodwa khona umngcwabo ku Revelation chapter 20, umngcwabo kaSathane. Akazombamba ambophe ngeketa ngelukhulu amjikijele phansi. Lithi iBhayibheli, angime la phezulu, uzobanjwa uSathane. Tsu. Uzobanjwa uSathane, ambambe uJesu ngeenyawo, ikhanda libheke phansi, amjikijele kuleli tilongo. Uzoshona phansi engafiki kwi-end, ekhala for 1000 years. Elokhu eshona enzansi engafiki ekugcineni, ekhala ku-empty la, kulindele ukuthi kufaka uSathane. Uyomfaka mhlazane ebuya nathi kwi-battle of Armageddon. Angeniyeka ibattle Armageddon ngizoyichaza mase ngibuya kubuka impi le ezobe ihamba no-Antichrist, eyobe uhlasela uIsrael. I-battle ring izobe ile Middle East kwa-Israel. Prisoner uyomfaka alokho eshonile ekhala uSathane. Ngesikhathi efakiwe lapho, ukufa kuyobe kuvaliwe. Ingane yobe idlala nenyoka, ibhubesi loyeka ukudla umuntu, ngoba umnikazi wokufa, umuntu ole ukufa ongene uSathane, uyobe evalelwe. Ila oJehova Witness belahleke khona, bethi isihogo kasikho. Bethi ingane yobe idlala nebhubesi inyoka, ingane yobe idlala nebululu, lingayenzi lutho ngoba lokufa kuyobe kuhambe noSathane eshona phansi for 1000 years. That 1000 years so bese uJesu akha ikingdom. For thine is the kingdom, the power and the glory forever. Angimiyeke sobe so minister, sobe sifika noJesu siyokwahlulela ingelosi, sobe so minister ngalo 1000 okuthiwa imillennium. Oh my God. Mhlambe ngobe ngiwuminister of justice, mhlambe ngiwuminister of finance. Umfazi wami yobe ngesena umfazi wami kuyobe khishiwe lento ethanda. Sobe sesiphila le mpilo yaseqaleni, impilo obungcwele singonkulunkulu. Ah my God. Awutalelwanga ukufa wena. Mangibona unkosikazi iyophela lento uthi sobe sinemzimba glorified. Ngoyichaza mhlazana ngokushomela nge-second coming. Prison number 3. Uyobanjwa uSathane for 1000 years. Kobe kune peace emhlabeni, iklabishi liyoba ngaka, ama vegetables ayokhula ngoba ukufa igciwane liyobe liphansi kwi bottomless. Kodwa khona abanye abobeqhubeka bezala. So ixoxa nge-second coming. Nginishiye lo mphako nje. Prison number 3 elana kwakukhona lento ethiwa paradise. Iyo leso khuluma ngalo namhlanje. Prison number 4 khona iHades. Bamba. Prison number 5 khona the final one, final damnation, lake of fire. Ichibi elivutha umlilo
nesibabuli. Ikonke ke lokho kuzothathwa after mase senze second coming, izothathwa i-high days iyojijelwa kwi-lake of fire, izothathwa i-Tartarus iyojijelwa kwi-lake of fire, izothathwa i-high days. Yini high days? Yini paradise? Cela manje uyibuke ngamehlo engqondo, mawufa wena uyaphi? Sambe ke nawe namhlanje usidle kahle isono, hamba uyolala nomfana namhlanje, washaya onke ama-styles okulala. Kodwa ngifuna ukukutshela makusasa kuthiwa iyavalwa ifile yakho, ithi heavenly invigilator, time up, pens down, uzobula. Njengoba uthi mangifa ngiyoveza umuni nomzimba wami lo engilala ngawo, asesikuthathe ngamehlo engqondo sibone ukuthi lo mzimba ophosta ngawo uzophelelaphi. Lo mfana obhizi nje odlala ngawe, nalo sister obhizi odlala ngawe kuphazamisa. And ithi ngishumela bangcono abantu abangasindiswanga kunoke sewasindiswa kanti uyalapha esihogweni. Ngicela nibe very careful namhlanje, khona into engizonidlalela yona manje. Ngizokuzwisa enye into mase in the middle of my message. Akudlalwa la. Ngicela ubambe lokho. Awufunde lapha sesise high days, sizwe lapha sivaleke. Verse 23. Sesise high days, saphakamisa amehlo aso, sisebuhlungwini. Ebazalwane, angithi osikhoko asikho bathi izulu lincane ngale lizongena abantu abangu 144,000. Bakhohlisa ngoba awuhlikihlanga la. Bakhohlisa ngoba awuyidli lencwadi oyiphethe. Uyabona make sawina umuntu wakaJehova Witness, it's a powerful preacher. I remember uRalukhulelo wayekade ufakazi kaJehova bagcwele izwi. Kodwa manje bagcwele izwi minus uJesu minus uMoya Ngcwele. Benzi mistake, bash 144,000. Those are the last Jewish evangelists. Azoshumayela enza isivuno esingaphezu kwesebandla. So khuluma ngakho kwi-second coming. Bazobe bebekwe labo abo 144,000 abazulala nomuntu wesifazane. Those were the male virgins. Abangazungcoliswa isifazane ngoba siyangcolisana.